Awugwaza wemkhonto. Eyake ningisize wey'ngane zakwethu. Nayi incwadi yephimbo engifisa ihambe ifike kwi-leadership. Mengenzeka izifike nakuyena umsholozi woqobo lwakhe. Iphuma kithi sonke esiwuthandayo umkhonto wesizwe nebese uvotela nosuhambelayo emcimbini esibiza kuwo. Bafowethu uma le video ihambe lokhu inqamnqamuka ingoba angifuni ukuthi lokho ngiqala phansi kaningi. Ngenxa yokuthi ke leli phepha la TikTok engibhala kulo alilide, ngizovele ngiyenqo lapho kufele khona ithole. Umuntu ke mhlawumbe aqale ngokubonga umsebenzi omuhle owenziwa ubuholi bomkhonto wesizwe kanye nobaba uNxamalala bebambisene. Kuzona zonke izinto ezenzeka kusolo ngomhla ka-16 Disemba ngo-2023 lapho kwamenyezelwa khona siyovotela umkhonto wesizwe kuze kube namhlanje lobo kumhla ka-17 Disemba wango-2024. Ngok-observer ke zonke izinto ekade zenzeka kusukela ngalolo langa kuze kube namhlanje, umuntu uphume ne-conclusion yokuthi umsebenzi owenziwe muhle kakhulu futhi uyancomeka. Kodwa ke alikho isoka elingenasici. Lingekho ke nje lingenasici, nathi la emkhontweni wethu kukhona lapho ubhaskidi wethu ovuza khona. Lokho kuvele ngesikhathi sokuba uma sesiqhathanisa imiphumela esithole ngoMay kuma elections ka-national nalamphumela esithola kuma by elections ahlukahlukene. Kukhona impela okufuneka sikubuke mkhonto. Siyazi vele ukuthi imiphumela yakhishwa u-IEC asinelisekile ngayo le yango national, okusho ukuthi kungenza kusenza kahle kakhulu kunalokho esikubonayo. Futhi ngingasho ukuthi kungenzeka senza kahle kakhulu. Kodwa pho kungani uma siya kuma elections ka local singenzi ngalendlela esenze ngayo ku national, ikakhulukazi kulama ward lawo vele esasivotelwe kakhulu kuwo sawahlula onke lamanye ama political parties. Kungani uma sasivota sivotela abantu okufuneka behole umphakathi bese singatholi ama results asijabulisayo? Isizathu ke salokho ke engicabanga ukuthi sisobala kona wonke umuntu nasemqondweni yethu sonke ukuthi ku national ubusa sasibuvotela bukaMsholozi ngephikwe ukuthi uMsholozi simkhonze kakhulu. Kodwa uma sekuvotwa emakhaya uMsholozi usuke engekho, suke sivotela ubuso balomuntu lo obekiwe ukuba asimvotele. Umbuzo ke sisala nawo ukuthi uma abantu ababevotele umkhonto wesizwe kuleyo ward besaba naso isibindi sokuphuma beyovotela lo muntu obekwe umkhonto wesizwe bona ababevotela, mase kufuneka bevotele lo muntu bese bekhetha ukuthi cha bangabe samvotela, kudalwa yini lokho? Isizathu ke siphume naso yilesi, indlela abantu abaqokwa ngayo ukuthi beyoma emphakathini asiyazi. Njengoba singayazi nje nalabo bantu abakhethwayo ababekwayo sivele singabathembi. Ingakho ke bengifisa ukuphakamisa lokho, since singakabi nazo i-structure kona wonke imphakathi efakene nalento ekuthiwa ama-branch ngokugcwele, esingaba nesibindi sokuthi iqoko kuyena muntu noma i-process esetshenzisiwe iqoko kuyena muntu ozovotela umphakathi. Akufani bafowethu ukudeploy abantu ku-national parliament noma kwi-provincial parliament nabantu okusuka uzoba deploy ukuthi beyoba amakhansela, akusoze kwafana. Laba bazoba amakhansela kusofanele bevotelwe yithi esihlala emphakathini, yithi esibaziyo, yithi esaziyo ukuthi umphakathi wethu udingani. So ngaleyo ndlela leyo bafowethu socela Msholozi, le system oyisebenzisayo ukuqokela u-national no-provincial ayisebenzi lapha emakhaya. Emakhaya yithi abantu esisuke sisovota, siyabazi abantu esifuna ukubavotela ukuthi abantu abanjani. Ngisho ukuthi umuntu letho umkhonto, kodwa uma engasiyo lo muntu lo esicabanga ukuthi uzokwazi ukuthatha umphakathi awuyise phambili, umkhonto uzoqhubeka uhluleke. Nakho-ke sifisa ukuphakamisa, njengoba ekhona amakhosi, ekhona ama-religious leaders, bekhona nama-traditional leaders noma sithi ama-traditional healers, nabo bonke abantu abangama-recognized structures omkhonto wesizwe. Labo bantu labo sicela-ke ukuthi abenze umsebenzi obaluleke kakhulu ukuba behlangane. Uma behlangane kumphakathi wakithi bengahlangani bodwa, behlangane namakomiti abalulekile emphakathini afana no-school governing body, ey'kole ey'khona kulowo mphakathi, behlangane mhlawumbe nabahola amakliniki nabahola ama-committees athile kulowo mphakathi. Bese labo bantu labo besiphumele nabantu abayisihlanu abathi laba bantu laba naba abantu esibabonile emphakathini ukuthi bayawusebenzela umphakathi, hayi abakulawo makomiti bona ngokuhlangana kwabo abababonayo emphakathini ukuthi laba bantu laba bayawusebenzela umphakathi. Kulaba bantu abayisihlanu ababakhethile, ama-volunteer omkhonto wesizwe sizobathatha labo bantu abayisihlanu soshaya door to door, sicele umuzi nomuzi ukuthi okungcono nje usiqokela abathathu kulaba abayisihlanu
abangajabula ukubabona beba sebuholini bomkhonto wesizwe kwi-local government. Kuzophuma inamba eziningi ezihlukene esiyothola kuba abantu abayisihlanu ngokuhlukana kwamavoti abo. Futhi umphakathi ulithole nanethuba ukuthi awu-add umuntu we-6, umuntu ngamunye emphakathini afika add ukuthi thina celeni si-addele ubani. Ngaleyo ndlela sizophuma ngenhlamba nabantu abayisithupha noma abayisihlanu esithi ngampela umphakathi labantu labuya abathanda. Kodwa othola amavoti amaningi ukubona yilo. Bese uthola alandelayo yilo, othola alandelayo yilo, beze kuba baba yisihlanu noma baba yisithupha. Manake okusho ukuthi kulowo number 1 sizomcela ukuthi abe uyena o-ward candidate wethu ngoba usho ukuthi umphakathi umthemba kakhulu. Owesibili uyoba yi-PR. Owesithathu usuyoba yisekela lokuqala ukuthi uma khona ophazamisekayo kulo wokuqala nalo wesibili sofaka yena. Kanjalo nalo wesine wesihlanu kuze kufike ekugcineni. Lapho ke sinabo abantu abazobe be-handpicked ukuthi abeze bezosihola singabazi. Number 2, hayi isibhamu lapho siyoncipha ngoba laba abafuna ukungena ngenkani boba bengena chance ngoba thina emphakathini siyabaza abantu esifisa ukuthi kube yibona abasiholayo. Akekho umuntu ofuna ukuqotha bonke labantu ukuze kungene yena. Ngisho futhi ngama kuthiwa ukwenzile lokho hayi ngeke azaphumelela ngoba ngeke simkhethe. Uma umkhonto wesizwe ungenza kanjalo, umkhonto wesizwe uzowanqoba ama-elections ango-2026. Kodwa ke uma nizosilethela abantu esingazi ukuthi bakhethwe kanjani, bakhethwe obani, bawobani nabo, ngeke umkhonto wesizwe uzowina. Ubuso bazuma busuke bungekho lapha. So ukhona ubuso bomuntu. Ngaleyo ndlela ke nxamalala nethimba lakho silekeleleni. Umkhonto wesizwe siyawuthanda, siyafisa ukubona wenza kahle ngo-2026. Kodwa uma kusazoba nalezi zinto ezenzakalayo, hayi asiboni kahle.